Njengoba-ke amacembu akuleli iMamelodi Sundowns neKaizer Chiefs adlala kuCAF Championship League kusasa, sinibutile-ke ukuthi ingaba angakanani ematfuba ekutsi lamacembu angandlulela kuma-semi-finals. Into engingayitho mina inye iKaizer Chiefs yona seyisebenzile already, just kushoda nje ifumane nje 1 goal pha yona iyazi bayigcibile. iSundowns ngiyayazi mina iSundowns iyawadika amatyebeze zonke, la game izayiphumelela futhi lula. Ngiyayinika mina iSundowns ngiyaphumelela game ngo-3-0. Amaqembu la ekhaya nje Sundowns neChiefs ezodlala kuma quarter final second round, ngiyathemba ukuthi lami iKaizer Chiefs lizodlulela kuma semi final ngoba umdlalo first round yawina ngo4-0. Asazi iSundowns ukuthi kuzamba kanjani, kepha bonke ngibafisela inhlahla. Sekungaba yiyo ke phela imithi esetshenziswa kulamaze, kodwa iKaizer Chiefs ibeke emathubeni amahle kakhulu kuya semi final. Angiboni lesimba wathi ishaya iKaizer Chiefs ngamagoli amahlanu eqandeni. iKaizer Chiefs kusasa izolishanje lilodwa qala futhi ibeke emathubeni amahle kakhulu. iKaizer Chiefs kanjani iyanje kuma semi final. Ngoba ukubona mina hayi uyabona iKaizer Chiefs isemathubeni ukuthi ingandlulela kuma semi finals. iSundowns angithembisi amakhosi this time hayi ngiyawathembisa impofani izophumelela. iKaizer Chiefs inazo noko chances. I think 95% ingadlulela kuma semi final noko. Seyina 4 goals isikorile noko. If ingafike ipake ibhasi le Tanzania mayodlala neSimba noko ingadlulela. iSundowns ama chances wayo yambalo kakhulu umsasa. I think ngiyayinika 25% ukuthi ngadlulele kuma semi final, otherwise yona iyadlala kodwa hey ali kunzima.